Siyabingelela, ubingelela baba udokotela, baba Sizwe, baba uJabulile, umfana muhle njengekhehla mlumi. Lokhu ngizocela ukukutshela njena. Le ndoda yakho ene-thread eliqaqene. Exubha njalo ngeweekend obizohamba. Izinyanga namabhayi ka45 rand. Ngabe ihleli lana ngabe ngiyishutha. Nilale nidlile because of ipride lokuthi yona yathwasa ngeke itshelwe izinyanga ezingathwasanga. Kodwa kumanje igugelwe yi-thread. Njalo ixubha ngoba izohamba kukhona yakho uzibuthi ubaba wagcina uxubha ezoxubha kuyaphi ibhizi ivungula ngokuthi ke toothpick ekade ivungula ingane yayo ithi ngeke ikwazi ukuboshwa bele toothpick isasebenze kahle yabona nje ukugana abantu abanjengayana nje kunezinto obonayo ukuthi ezinye namhlanje sinikeza abelaphi bendabuko sishutha kokugcina nje kule nyanga ukuthi abasichazele ngomsebenzi abawenzayo wena ubhizi gogelwe yini i-thread nencaba ngathi awushawa abantu ingcabe ezidanzo nalezi umuntu omsangano nje lentela baba awubingelela ngibingelele babukele emakhaya umavuso lowavusa imnotho amanye amadoda kwangabindaba zalutho baba sibonga kakhulu sithatha lethuba leli sisho ukuthi 062 322 8297 abantu abakudinga abasengakwazi ukuthola kule namba yebo baba dokotela ngibonga ithuba bangangithola lapho ku WhatsApp baphinde bangifonele futhi ngiyatholakala nje noma yinini bebe ngifuna lapho bayangithola okay uma uzoshutha lana uprepare uqala nini ukubhalela ubani ingane yakho wena noma umakhelwane noma lo mfana ohlolwa isikole nawathi nihlala ema-rest nje ukuhlala rest phela ngezansi ama-student mina niqala phezulu e-10 floor sengama-tenant nibangane lift lale ngane ngiyoprepare ngeke phetha amagwinyana njalo nama-fritos Jewona kale nomsindo ngiyafifela ya mkhulu uthi lana umuthi ukukhalisa ipipi umuthi ukukhulisa ipipi libe umthondo lungisa u1200 ugoduka kanjani uyapi unepipi elincane ekhanda uyofika ekhaya ufika uthini kungabi nestress ikakhulukazi ngoba ngamahonti dlula kuba umabhena ukhothe ipipi ubuthi la ukhulise ipipi ufike usunothemba ekhaya ufike usunothando okay siqale phansi umuthi okukhulisa ipipi libe umthondo ubiza u1200 ugoduka kanjani uyapi unepipi elincane ekhaya okufanele ube nestress ekhaya akufanele ube nestress ekhaya ikakhulukazi ngoba ngamaholide dlula kuba umabhena ukhothe ipi ukukhulise ipi hayi uthi khothe should azuke khona azonke ipi play kodwa ayike phela bani go PDD manje kunabantu besilisa engeke sibasasho lutho ngoba kunezinto vese abangasenazo sebeze bakhula una 38 years abantu besisa bangangawe kunento abanawe nongenayo ngoba phela ngeke phela ukhulutshelwe ngumuthi okukhulisa into uma unepipa unawo umthondo lokho ufuna singaloku sekuphazamisa yebo i-under oyifakayo inomthelela ile tight yabona nje kunabafana abafaka ama tight angiyazi mina lento ibizwa ngani i-under yana umfana yabona ufika afaka i-under atshintshele i-tight atshintshele futhi ubona lana inqamlala ukuthi le nto ifaka i-tight angazi ukuthi kwenzakalani ebantwini manje ngeke uyazi baba udokotela sibhizi la silungisa bona ukuthi sibakhulisela amapipa abimthondo baphinde futhi bafaka amathayi bafaka i-under faka i-tight aqoqa ibhloko mina ngeke ngala ipoint kwenye indawo ngigaxela kwenye insizwe xabana nentombazane ibuza ukuthi ifuna ama condom useyikhiphile ikhadi ezoswipe ngalo uthi ufuna ubuza ukuthi usize bani ithi usize bani ngobani okushuthi uyazi ukuthi manje sekufuna abe no size ngoba akuwona noma yipi condom emlinganayo ngoba ukuthi hayi sisibona lawa uthi usize bani uthi akasho uthi akazwani nalawa uthi lawa ngizwani nawo usize bani lona usize ongcono akasho uthi omncane lona usize uthi ongcono hayi ngathi mina ngeke nenza njani lana kwenzeka kanjani ngoba ngempela lento abantu isibalimaze kakhulu yebo isibalimaze kakhulu ngoba even ema bathroom
ungena kunendawo okuchama laphayana lama-toilet awu-4 avaliwe vese awusenajika aphume ngoba ufika wathinta wonke lo toilet key ufuna ukuzochama akakwazi ukujijeleka la sijaheni lapho ngesikhathi sehlike ekhumbini ikhumba uthe udrive nje wasethe udiza ukuthi abafuna ukuchama bangene kodwa ngiyahamba futhi manje uma iphuma la uyadlula uyalapha phesheya emgaqweni ochama khona izo zonke lezi zinto lezi kunzima bodokotela kunzima kodwa sihleze sisho sithi abantu ababumele ukuba amadoda ababumele ukuba abantu besilisa abakusebenzele abangaphindi bagqilaze bona one ukufaka ianda nje oyindoda uchaza ukuthini uphinde ufaka itight ngaphezulu uyihlukanisa kanjani maninekile unkosikazi uneke yakhe itight nawe siyalwa ngala nabo futhi bayalwa ngala siyacela ianda ayisaqhubwa manje indaba yeanda nje ayikho itight lokho etight ke kusha ngiqala ukuzwa kuleso neliphelile bengingazi ukuthi bagqoka ama tight bafaka ama tight futhi uyambona nje ukuthi ufake ne tight uyazi ukuthi okunokuthi uma ungenaso iskedi gqoka ibhlukwe lodwa usho nje makuthiwa iskedi asekho noma simanzi gqoka ibhlukwe lodwa vele umuntu ufuna kaluqonde bheke phansi ulenge ukuthi awulenge nje ukhulu ushone ezantsi uma sesikuphethe kalamafutha ke thina sikunikeza wona umthondo hayi nangale imbeza zokukhulisa hayi uyiqokelani yeka bheke ezantsi nje konke ukuze lo muntu omthathile ekhaya wazohlala la akhuleke naye afana abanye abantu ajabule ya umuntu uzobuza omunye ukuthi baba uMavuso ngiyabonga kakhulu lento ingishayisa namahloni ngoba sengizame kakhulu ngingakwazi ukuthi ngoba elama kuyona into ejwayelekile ngingakwazi ukuthi ngikushuthele uma sengishayisele ebusuku ubone ukuthi ngakwazi ukuthi isengalunga imesele ngaka uyabona mesho njalo baba udokotela ngiyamtshena ngithi akashuthe yabona ngesikhathi engifonela ngilishutha manje ngaso isikhathi shutha ngifuna ukulibona kodwa uzikhiphe phela ngikubona uphelele ungashuthi la kuphela angazi uma uqinisile umuntu wena esale soyikhipha nje kubona uphelele uma so yindaba engithi ufuna ungishuthela ngeke uzungishuthele la kuphela uzocela intombi yakho ukuthi ayimshutheke akulungile imshuthe nje kuphelele angisendele athi angibona ukuthi ungakanani usungakanani noma ungakanani lapho ufuna ukwazi njengoba ezoqala lembiza nje kusengasizakala yini ngoba lakhe lingaka ubenza ukuthi before uyayithatha lento manje ufuna ukushuthela angikubeke ecace babudokotela mina ngisendelwe imthondo mina hayi kanti ufuna ukamhluphi yabona ngesikhathi eyisenda ubuyijije la ku TikTok bathi baqabe beyireport ungamhluphi wathi yikalade ukale TikTok lo thi lishona ngakusasa sebeyireportile ibingaphi intandana ku Facebook uzobuya kuwena cha ubaba usungifake ku Facebook uthi hayi bengafakweni bengifaka umthondo antweni umthondo yini uthi cha phela bengisentela wena ngesikhathi kade imshuthe intombi yakhe ethi ayimshuthe la kukhona igama elishilo intombi yakhe yathi iqondisa ubuso uzubamba lento ukuthi lo muntu ngishuthe wonke lo muntu lo ngithe kade ngithi angangishuthe wathi angime kahle ubethe angime kahle ukushuthe ungishuthe afuna ngamhlophe athi methi ubuyijikjela ngapha ngesikhathi iyahamba iyahamba kodwa ngakusasa bethi bayireporter ubuyidelete ivese sebeyishereshile uyobusutshela wena sawo baba usungifaka eFacebook angaze kufaka eFacebook ngophela wena ubushuthi umthondo ngithi mina ngibe ngifaka wona kanti ungisendele kanjani umthondo ukuthi usuke efonini yakhe ize kumina ifike kanjani then asikhulume kahle uyawuthatha umuthi umuntu imphumela lento uyilindele nini uyakwazi mhlawumbe lokho efika uzomcheck ukuthi usu right yini kwenza njani baba udokotela ngendlela lo muthi esugalanta ngayo lo ukukhulisa siyakunikeza isonto nje lithi liphela usu right angakwazi kuwena afike uzobona angiboni umuntu moke wafika ukuthi akubone kugaxa umuntu angiboni umuntu mina ugaxa omunye umuthi gaxa omunye umuthi uzokhokha kodwa phela okay sengikunika omunye umuthi
uyaqhubeka order. Ngiyakusebenza phela mina engithi ufuna ukukhulisa lo mthondo. Ngizokukhulisa. Kusho ukuthi ubona mase ukhulisela kude awukhuli kahle. Ufuna ukuza kuphela lapha ngikuhlalise la. Ngikuhlalise 3 days. Ngithi cela insuku emsebenzini enso ufikile. Cela insuku. Uthi abavumi. Kanti uzokwenzani? Gaqa umuthi. Uyawudinga umuthi. Lo muntu usuke efuna umuthi lo muntu lo. Uyawudinga umuthi. Then umkhulu, ngifuna sike singene lena. Abantu banike kakhulu umuthi wesibuko. Banike kakhulu umuthi wesibuko. Ikhonto sengayisho lana manje ngomuthi wesibuko. Ya baba udokotela ngibanikezile kakhulu umuthi wesibuko kodwa bekade ngibachazelile ukuthi njengoba sesiya ekuphileni konyaka sesiye emaholidini siyekhaya. Abantu abangalenzi iphutha behambe beyekhaya umuthi wesibuko bengazange bawuphathe ngezandla zabo. Akuzokufonela phela esekhaya buza ukuthi usesemakhaya manje akazi noma uhambephi. Ubecabanga ukuthi uhambephi. Uyasho ukuthi ubecanga ukuthi bese buyele eGoli athola umuthi wesibuko. Uhambephi udlulephi ngoba phela ngasho ngathi indlela idlula la. Idlula kuba Bugamete indlela. Usuke eGoli usuke eCape Town usuke eMaritzburg. Ngime la mina ngikunikeza umuthi wesibuko ngoba ngifuna ukuthi uma ufika lapha ekhaya qale phansi izitori. Kuthi kujatshulwa kwamaholidi senibaphathele inkonzo ekhaya. Ayilungisa. Akangilungisele 1600 kuphela. Okay. Angilungisele 1600 ngimnikeza umuthi wesibuko. Ngimtshela umuthi wesibuko uzowusebenzisa kanjani. Ukuze yonke into izoba ngendlela afisa ukuthi ibe ngayo. Ukhuluma kakhulu unyaka oqala kusukela ngoMashi ukhuluma izwe lodwa abantu abafuna umsebenzi ukuthi ukhona umuthi umsebenzi. Ikhona into osangabatshela ngabe mhlawumbe usekhona uma uzoxabana nomuntu obewakha. No, angixabananga nomuntu bengikwakha ngiyazakhela umuthi. Kodwa into eseyingiphatheka ngiyawuyeka manje. Ngobani? Ya ngiyawuyeka. Ngiyagcina nje ukukhuluma ngawo namhlanje. Okay. Ngiyagcina ukukhuluma ngawo namhlanje umuthi womsebenzi. Ngikhulume kakhulu ngawo. Okay. Ngikhulume kakhulu ngawo. Uyazi sengithi mangeza ngizohlangana umuntu avela abaleke. Umuthi womsebenzi 1200 ngiyaxolisa namhlanje ukukhuluma ngalomuthi womsebenzi sengoze ngikhulelwe ngawo. Ubalelo ba sengoze ngikhulume ngawo next year lapho uzobe usubiza u2500 ngikhathele ukubalekelwa umuntu wami ngizohlala ngikhathele ukubalekelwa abantu imali bengithi ukhathele ukubalekelwa umuntu wakho ufuna ukuthini baba udokotela kunabantu abathi ngikhathele ukubalekelwa abantu uma ngizohlangana nabo bathi ngingenaphi uma ingane zabantu zingasebenzi ngihlanganaphi ngihlalaphi mina ngihlanganaphi hayi ukuthi ngihlalaphi kanti ngithi ubhale ngifundise ngiyabuza ukuthi ayibona umuntu ubhalela ubani uthi ngihlalaphi ngikhathele ukubalekela ngabantu ngoba bengasebenzi abantu bathi mina ngihlalaphi ngihlanganaphi mina. No baba udokotela lapho ubufuna ukuthini abantu banale yanto yokuthi uhlanganaphi pho wena ingane zabantu mazangasebenzi. Uyabona umuntu osho njalo engithe zakhe ziyasebenza ezinye ingane zabantu azisebenzi. Usho ukuthi azisebenzi abasebenzi nje abasebenzi. No, understand mina vese ba right abantu bathi ukuthi uhlala ngoba yabo lengane nje bengasebenzi. Isiza kakhulu umuntu ogunda utshani yona eqoqa utshani lopho. Mayile ngane ibingasasimisa isebenza ngane kuzosiza abantu ekhaya. Kuzosiza abantu la ekhaya manje. Uyazi le ngane even nje wasinenkinga yamanzi. Iyona ephuma negubhu yolinda lapha na kweVatikani. Ilento engilwa. Manje wena uhlangana lapha nalona. Ilento engingayifuni. Manje seyibe khona ukuthi mangiqhamuka, lo muntu wageje indlela. Lo muntu wageje. Uyazi ukuthi kufanele ngabe uthenga umuthi athengele le yangane engasebenzi seyihlale 5 years kwakhe. Ujabulela ukuthi le yangane ayisebenzi. Uyazi ukuthi mina mebona mina ubona umuthi ukuthi le yangane ayisebenzi. Le yangafuni yena ukuthi isebenze. Ya ngoba phela ngempela abantu abangasebenzi bawusizo kakhulu ekhaya uyazi ukuthi ukhiyushiwa kuyena akukwazi ukuthi ngaqheza amakhelwane ngingabuzwa kuyena into yokuqala nje uyazi kubuzwa kuyena bese nje yohlushwa amanzi nje sihlale endaweni ezingena amanzi uyena ophuma kuqala athi andiza ngingaphumela negubhu ngoba sekuzoza imoto yamanzi bawusizo kubona kodwa manje mina bangisiza ngalutho abantu abangasebenzi yabona njengoba ngiphethe umuthi ngizobaqeda labantu abangasebenzi
okuya kube buhlungu-ke ukuba ukuthi umuntu ongasebenzi uzowuthenga ngani umuthi. Uhleli nobhuti wakhe usebenza kamasipala. Mina kusesi wakhe lo oshayisa late yena ngo5 nayo osebenza kamasipala. Bawu2 abantu abasebenza kamasipala lapha. Lo akasebenzi. Uyabona phela umuno Sibari ongasebenzi njengoba uhamba ngeGolf 5. Into emnandi awuyisi imoto ecar wash ngoba uyazi ukuthi uSibari uyiwasha, yazi uyiwasha even uOxozo uSibari. Ikhwapha. Ikhwapha. Into engawasha amakha wash. Ngibe ku2 lapha yana eAmstel. Uloke eshaya kancane abuyele kuyona. Omantu abantanta phezulu. Umuntu uma engasebenza ekhaya uyisimba esibaluleke kambi kakhulu. Uyiwasha ikhwapha, uwasha yonke into. Ingakho ngikuveza ubudokotela ukuthi mina senginezitha. Izitha zami lezo. Ngoba manje mina ngiqeda labantu laba abagqilazwayo. Ngoba na uzosebenza lo msebenzi osebenzayo ngoba ngizomnikeza umuntu mina mase ngithi yenza kanje. Athole lo msebenzi wena osebenzayo. Uyazi understand labantu ababaleka kanjani abantu abangasebenzi. Yabona njengamanje uSeveseni walanda uSibari wakhe kaMhlaba lengana uhlala nale Maritzburg. Yebo doctor. Kuzovuka u6 khona lapha uSibari lo lando kaMhlaba lengana umbiswa isite. Kuthiwa bese Akayijahile. Hawu bese ningaze nithatha abantu abazafuna imali manje. Ukhona uhlala la, ukhona ngimbonile ethi gqwe. Shuthi yena akayidingi imali. Kufuneka amandla akhe. Umbiswa le trench leli useyisivulile isite umbiswa ntambama unikwe iphepha elibovu kuthiwa ubone lapho ngizandlana. Kuthiwa awubona. Kube khona oshothe kodwa liningi. Iphepha elibovu kuthiwa liningi. Lo muntu bembe itrench usuku lonke and then umakhi uthi uyafika nomuntu wakhe athi ungayihluphi ngomuntu ngoba ukhona uSibari la ukhona angakusiza khona akasebenzika. Engizama ukuveza lento ongasebenzi imndeni benefita kakhulu ukuthi kube khona umuntu oyisimba ekhaya. Mina ke ngakho ngithi khona esesingasabhekani nabo ngoba ngiqeda labantu mina. Vela ngibafuna. Kodwa ke ngiyabatshena ngithi mawugeje manje usa 1200 wozo uzowuthola nangonyaka ozayo kwathi uzobe so 2500. Uyazi uma ungasebenzi uya kanje kuthiwa wacha mina kufuneka uthathe ungasebenzi uthathe isikhathi eside ngekama awuthathe isikhathi eside wehlisa kanti uzongibulala yini uyangisinda uyangisinda awusebenzi vele awusebenzi into esindayo ngithi vele awusebenzi ubuyisele eceleni awusebenzi ke la awusebenzi uthi ubeka umlenze kuthi umlenze wakho uyangisinda ngilaza kahle uma ungasebenza ayikho into oyenza ngokucabanga kwakho ibe right. Into osukuyenza ngokucabanga kwakho ile ebhedayo kodwa yonke oyitsheno ayi right. Uma ungasebenzi wayesontweni kuthiwa intazi lento ozenza ikholo elikhulu. Awazi ungafuni esontweni kuthiwa ubuka ke. Uhleli la abanye baye esontweni. Akafuni ngisho esontweni. Unjenake. Uma esontweni kuthiwa mbo sezenza ikholo elikhulu. Manje kodwa kuvela umsebenzi into ebalile lento leso. Uzavela esontweni. Uzoza esontweni. Ayikho into ozoyenza oyicabange wena right. Ilento ke sithi ufuna uvale. Ngiyawuvala kulonyaka nje ngiyawuvala. Kodwa kulonyaka mawufike no 1.5 no 1000 no 1200 uzowuthola. Uzowuthola kulonyaka nje. Kusuka manje sisogcina sivala unyaka uzowuthola 1500 kodwa ngonyaka ozayo uzobe sothi 2500. Angisahleki. Inamba bazokuthola kuphi? Bazongithola ku 062 322 8297 uphinde ungene na WhatsApp futhi uzongithola. Baba udokotela bawesizwe bawujabula ufana umhlezo kahle Mlungu ukhuluma kakhulu ngabantu abanenduku encane ukuthi ungakwazi ukubasiza wathinta indaba yesibumbu oxa lokho kanti isibuko mabena isibuko uthinte umuthi wesibuko then sibone ukuthi abantu basizakane kahle baba udokotela bawesizwe bawujabulile siyabonga kakhulu.